Umoya esibayeni sobukhosi wawusinda, ugcwele iphunga lempepho evuthayo, umuthi ongcwele wokubiza amadlozi. Inkosi uZwelidumile kaZwelethongo, ingonyama yesizwe samaZulu, yayilele ingenakunyakaza esihlalweni sayo sobukhosi. Umzimba wayo owake waba namandla manje wawusunqotshwe ukugula. Izinyanga zasebukhosini zase zizame konke, imithi eqoqwe ezintabeni eziphakeme, iziphuzo ezixotshiwe abelaphi bendabuko, ngisho nemikhuleko ehlokozwayo ebhekiswe emimoyeni yakudala. Kodwa ukuphefumula kwenkosi kwakuwabuthaka ngomzuzu ngamunye odlulayo. Ngaphandle kwendlu yobukhosi, umbuso wawulindile uthule ngokwesaba. Amabutho ayemi eqaphile, imikhonto yawo igxunyekwe ngokuqinile emhlabathini. Abesifazana basesigodlweni babesiphuma bengena bethule, ubuso babo babugcwele usizi nobuhlungu. Kwakusobala ukuthi umzuzu wokugcina wawusondela, futhi umlando wesizwe wawuzobhalwa kabusha. Inkosi yayisiya kwaGoqanyawo futhi ngokuphefumula kwayo kokugcina, isiphetho sesizwe samaZulu sasizoguquka njengodaka oluphaphazela emoyeni. Njengoba ilanga lishona ngaphesheya komkhathizwe, lidweba izulu ngemibala yomlilo, inkosi uZwelidumile yanyakaza kancane. Indodana yayo endala uNkosana yayiguqe eceleni kwayo, ibambe isandla sikayise ngokuqinile. "Baba," kuhleba uNkosana, izwi lakhe ligcwele usizi. Amehlo enkosi nakuba ayefiphele ngenxa yobuhlungu, ayesagcina ubukhali benkosi ebiphethe iminyaka eminingi, ihlonishwa yisizwe sonke. Ayikhulumanga, kodwa ukubuka kwayo kwasuka kuNkosana kwaya esikhaleni esingenalutho eceleni kwakhe, indawo lapho uZwelibanzi kwakufanele abe khona. uZwelibanzi, indodana yendlovukazi enkulu, indlalifa efanele yisihlalo sobukhosi. Kodwa uZwelibanzi wayengekho. Ngokuphefumula kwayo kokugcina, inkosi yavalelisa, amehlo ayo avaleka. uNkosana, indodana endala yenkosi, wayeyindoda enomzimba oqinile nesimo esisabekayo sokuhola. Unina wayeyinkosikazi enhle kakhulu, kodwa engenalo igazi lobukhosi, uthando lwenkosi lwasebusheni bayo. Owesifazane owayengeke aze abe yindlovukazi, nakuba uNkosana akhuliswe esigodlweni, waqeqeshelwa ezimpini nasekuhlakanipheni kokubusa. Ukuzala kwakhe kwakumvimba esihlalweni sobukhosi. Imithetho yesizwe samaZulu yayicacile. Kuphela indodana yendlovukazi enkulu eyayivunyelwe ukuthathwa isihlalo sobukhosi. Kodwa njengoba emi phezu komzimba kayise ongasekho, umhlathi kaNkosana waqina. Wayechithe impilo yakhe yonke efakazela ukufaneleka kwakhe, ezuza inhlonipho yamabutho nezinduna ngokufanayo. Wayelazi izwe, abantu nemikhuba yesizwe, ngokungafani nomfowabo owayethunyelwe kude. Manje njengoba izindaba zokushona kukayise zasabalala, kwathunyelwa izithunya ukuyomfuna, ukuyombiza ukuba abuyele ekhaya esihlalweni sobukhosi ayengakaze alindele ukusithatha. Izinsuku ezintathu zonke umbuso wawulila. Umzimba wenkosi walungiswa ngendlela yakudala, wagqunywa ngezikhumba zezingonyama, izikhali zayo zabekwa eceleni kwayo. Abantu beza ngobuningi, amabutho, abalimi, izinduna, izingane, bonke babezohlonipha indoda eyayibaholile ngobuhlakani. Ngosuku lokufihla, umndeni wobukhosi wahlangana endaweni engcwele yokungcwaba. uNkosana wayemi phambili, ikhanda lakhe ligobile, izandla zakhe ziqinile. Emuva kwakhe kwakukhona onina, bekhala kancane, amazwi abo ekhuphuka abe yihubo, isililo sokuvalelisa inkosi ewile. Ugu lomfula waseSwatini lwalukhazimula ngaphansi kokushisa kwantambama, amanzi egoqeka kancane ezungeza amatshe abushelelezi, ekhombisa ilanga legolide elaliphezulu. uZakhona owayeneminyaka engamashumi 20
Wayehlezi edwaleni eliphansi, izicathulo zakhe ziphonswe eceleni ngokunganaki, evumela ukufudumala komhlaba kungene ezinyaweni zakhe ezingenalutho. Umkhawulo wengubo yakhe eluhlaza okwesibhakabhaka wawuzamazama kancane njengoba ecwilisa izinzwane zakhe emanzini, ejabulela ukupholisa kwawo esikhumbeni sakhe. Lapho wayezizwa ekhululekile kude namehlo abaqaphi, njalo izincekukazi zakhe, kude nezimfuyo nezilindelo zokuba yinkosazana. Wayefike emfuleni eyedwa, kodwa leyo nkululeko ayizange ihlale isikhathi eside. Awufanele ube lapha wedwa, kwasho izwi livela emanzini angajulile. UZakhona waphenduka ngokushesha, ethukile. Insizwa yayimi emanzini afika emadolweni, isikhumba sayo esimnyama sikhazimula ngamaconsi amanzi. Ilanga lalidweba imigqa yegolide emahlombe ayo. Yayiyinde, umzimba wayo umncane kodwa unamandla. Izingalo zayo zaziphawulwe yimivimbo emincane, izimpawu zempi zomfana oqeqeshwayo. Amehlo akhe ayenokuhlekisa okuthulile, kanti ekhoneni lomlomo wakhe kwavela ukumamatheka okuncane okwathumela intukuthelo encane enhliziyweni yakhe. Angikhumbuli ngikucela umbono wakho, ephendula ngokushesha, ephakamisa isilevu sakhe. Insizwa uSipho yahleka uhleko olujulile nolufudumele olwazamazamisa umoya ofumayo njengomsindo wesigubhu. Ngiyaxolisa nkosazana, kusho yena, kodwa umfula ungaba yingozi. Umsinga wawo unamandla kunalokhu okubukekayo. UZakhona wathukuthela ngesikhathi uSipho embuza sengathi akakwazi ukuzinakekela. uSipho wamphendula ngokuthula, emxwayisa ngobungozi bomfulo, okwavusa intshisekelo, ngoba wayengasabi lutho. Esikhundleni sokumxosha, uZakhona wabuza ukuthi uma ngabe amanzi eyingozi kungani yena emi kiwona. uSipho wathi uyazazi izimfihlo zomfula, wamncenga ngokumchaphazela ngamanzi. Lokho kwaphula ukuzithiba kukaZakhona, kwase kuqala umdlalo wokuchaphazelana ngamanzi phakathi kwabo, ugcwele ukuhleka nokudlala, okwaveza ukuxhumana okusha phakathi kwabo. uSipho watshela uZakhona ukuthi uhlukile kwamanye amakhosazana, kwathi uZakhona naye wamphendula ngokuthi naye uhlukile kwamanye amabutho. Kwaba nesikhathi sokuthula phakathi kwabo, sigcwele imizwa entsha eduze komfula. uSipho wabe esehlehla esho ukuthi kufanele ahambe ngaphambi kokuthi bambheke. uZakhona wavuma, kodwa wabonisa ngamehlo nokumamatheka ukuthi usafuna futhi ukuthi baphinde babonane. Kusukela ngalolu suku baqala ukuhlangana ngasese. uZwelibanzi wahlangana no-Aisha eNew York, lapho wayeya khona emhlanganweni webhizinisi. Ukubukana kwabo kokuqala kwakungajwayelekile, kodwa kwashesha kwavusa intshisekelo. Basondelana ngokushesha, behlanganyela izikhathi ezinhle edolobheni elikhulu. Babehamba emigaqweni egcwele izibani, bedla ndawonye ezindaweni zokudlela ezidumile, futhi baxoxa ngempilo, amaphupho kanye nezinhlelo zabo. Isikhathi sabo sothando sashesha sakhombisa imizwa yabo yothando nokukhathalela. uZwelibanzi wayejabulela ukuba no-Aisha eduze kwakhe, futhi naye u-Aisha wakhombisa uthando lwakhe nokweseka. Kodwa ngemuva kwesikhathi esifushane, uZwelibanzi wathola umyalezo ongazelelwe kumele abuyele ekhaya. Uyise wayesekhotheme futhi umndeni wakhe wawufuna ukuthi athathe izintambo zokubusa abantu bakubo. Ubuhlungu bokushiya u-Aisha eNew York kwakhathaza inhliziyo yakhe, kodwa wayazi ukuthi isibopho sakhe somndeni asikwazi ukunganakwa. Ngokudabukisayo, uZwelibanzi wavala isahluko sokuthandana kwabo, waphinda wabuyela eSouth Africa. Kwabanja umhlangano esigodlweni sasebukhosini njengoba ingonyama yayisikhotheme. Isizwe sasingeke sihlale singenayo inkosi. Induna uBheki owayethembekile kunkosana waba nokuqala ukukhuluma. Unkosana ubekhona lapha,
efunda, esebenza, echitha igazi lakhe ngenxa yalesi sizwe. Kungani kufanele kubuthe umuntu ongazi ngamasiko ethu? Indlovukazi uNomkhosi wamphazamisa, izwi lakhe libanda njengeqhwa eliqhekekayo. Ningadidanisi okufiswayo nalokhu okufunwa ngumthetho. Igazi lobukhosi ligeleza emithanjeni kaZwelibanzi. Unina wayeyindlovukazi enkulu. Ukuphika indlalifa efanele kuwukubiza ulaka lwabaphansi. Isizwe sasigcwele injabulo njengoba uZwelibanzi indlalifa esemthethweni isibuyile. Amabutho ayehuba izingoma zokwamukela inkosi yabo entsha bekhothama. UNkosana wamamukela uZwelibanzi esidlangalaleni, wazibophezela ukuthi uzokwethembeka kuye, kodwa inhliziyo yakhe yayigaya izibozi, ethi kumele ngabe nguyena obungazwayo. Ngobusuku ngaphambi kokugcotshwa kukaZwelibanzi ngokusemthethweni, uNkosana walethela uZwelibanzi umqombothi onobuthi. uZwelibanzi wawamukela ngenjabulo, wathi ethi uyawuphakamisa ukhamba elibeka izindebeni zakhe zomlomo. Kwangena isithunywa simcela ukuthi uyabizwa ngabadala. Uthe uma esebuya wabuya lungasekho lolo khamba. Kwamcasula kakhulu lokho uNkosana. Ngaphambi komgubho wokugcotshwa kwakhe kwakufanele ukuthi inkosi iyozingela isikhumba sengonyama eyayizosigqoka ukukhombisa amandla ayo. uNkosana, umfowabo othembekile, wavolontiya ukumqondisa. Iqembu lezingonyama lihlala eduze kwezimfudumalo ezisenyakatho, kusho uNkosana, ekhomba endleleni eyingozi eyaziwa ngokudilika kwamatshe ngokuzumayo. Kumele sisheshe ngaphambi kokushona kwelanga. uZwelibanzi owayengawazi umhlaba walandela waze wathi umsindo ovela emoyeni, "Ungangeni ngaleyo ndlela mntwana wami." Wama wathuka. Lelo zwi wayejwayele ukulizwa ezindabeni ezixoxwayo, izwi likamkhulu wakhe. uNkosana waphenduka ebushelelezi, "Kungani umile? Izingonyama zizikukulinda." Kodwa izinyawo zikaZwelibanzi zaqhubeka ngokwazo, zamhambisa empumalanga, ziye emfuleni okhulumayo. Wabona uNkosana ukuthi amacebo akhe ayashabalala. Wathi le ndlela ayiholeli ndawo. Kodwa uZwelibanzi akazange ame. Izwi lamqondisa endaweni efihliwe, lapho ingonyama eyodwa enemihlathi yegolide ibamba ukukhanya okokugcina kwelanga yayime khona imlindile. Ingonyama yaqhuma. uZwelibanzi waphakamisa umkhonto wakhe, wayishaya ganye ingonyama yawa phansi. Njengoba wayegobile ekhipha isikhumba sayo, umoya waphinde waletha izwi likamkhulu wakhe. Inkosi iyalalela noma abaphilayo beyidukisa. uNkosana wafika emzuzwini kamuva, ubuso bakhe bugcwele ukumangala. "Kanjani?" uZwelibanzi wema ephethe isikhumba esisindayo sengonyama ezandleni zakhe. "Abaphansi bahamba nami mfowethu." Wambuza ukuthi ngabe akabathembi yini yena. Lashona ilanga uZwelibanzi wema phambi kwesizwe, evunule edlubhe imvunulo yamakhosi akwaZulu, embethe isikhumba sakhe sengonyama, induku yokhokho bakhe esandleni sakhe. Abantu baqhuma injabulo. uNkosana waguqa phambi kwakhe, ikhanda eligebisile, isithombe esiphelele sokwethembeka. Kodwa lapho esukuma, ukuhleba kwakhe kwaba insini ebumnyameni. "Phila Nkosi okwamanje." uZwelibanzi wayebambelele endukini, kodwa izwi lakhe lalimile, wathi, "Ngiyabonga mfowethu." Bajabula abantu, futhi impi phakathi kwabazalwane yayisiqalile.